bafethu ngihleli no Dr Zitha sijabule bafethu sijabule kakhulu ngoba sinaye nje salokho esidla nje kwelinonile sicosha nje sidla amanoni sathe emanonini dokotela siyajabula mfethu kuba nawe futhi uyasikhombisa ukwazi futhi uyasikhombisa uyasinikeza ulwazi olubalekile dokotela kunento esikhathazayo la ngicabanga ukuthi ngisho umbukeli lapha ekhaya iyamkhathaza lezi zinto zezigubhu ngoba sisahleli kuzona izigubhu uthola ukuthi umuntu uzoyithatha lezi igubhu like abaculi mhlambe nazi inyanga uthola ukuthi umuntu uyaphakama uyaphezulu kusuke sekwenzakaleni emasekwehla umuntu uthola ukuthi igama lakhe liyashabalala nje kwenzakalani yazi empamthembu lo mbuzo wakho ngibuza wona uyahlekisa kodwa nakho engizokuveza ibhanoyi lihamba phezulu lehle phansi liqathake kwesinye isikhathi malisuke liphezulu lisuke kade lisuke phansi ukuzazi ukuthi uvelaphi kubalekile kuleyo nto sokuhleli kuyona nabanye bayafisa ukuba kuyona ohlele eminyango uyafisa ukulala endlini ongenayo imoto uyafisa ukuba nemoto ongenayo intombi uyayihalela leyo ntombi yakho so ngiqonda ukuthi uma uqhelile eduze kwemithi wawuphakame ngemithi bokwehlisa abanye abantu abasayihamba inyanga njengoba wena ungasayihamba inyanga okucacayo dokotela ukuthi njengoba lenkulumo yakho uyibeka kanje uma ukuthi uphakame ngomuthi lokhu usebenzisa one way ukuze izinga lakho lizolokho elihlezeli lapho kunjalo mfoka Mthembu ngoba njengoba ngiyivezele into ngayichaza ngebhanoyi ukuthi impilo ngayisuki phansi mawuzokhumbula ngisho uzubeke kulesi sikhundla okusona kwamina kukhona abantu engiquoteile kubona noma ngafunda kubona njengoba ngikuleli izinga akuvelanga kwasa namhlanje kunje so ngiyala ukuthenini ke kungakho kumuthi kube ngazuthi abantu uyabasebenzela emva kwesikhathi esithize mase ngikathi sebawuyeka mase ziyabuya izinto ziyakungibhoza mase uyacwila kube ngathi ungene phansi izibeni awusabonakala ingenxa yokuthi kukhona izinto ezithize ezisuke seyibheda osuke usuhamba nazo zikudlisa ebusuku ulala nazo kwenzeka zonke izinto engafuneki kuwena ngenkathi kwenzeka lezi zinto ezingamaphupha amambi ifika kuwena ziyakucindezela zikwenza ukuthi kuyiworld ungasabonakali usudinga thina ke uma fika lishona ufike sikulungise sikupholishe uphinde futhi ukwazi ukubonakala emephini uma fika lishona ukhona bafowethu la into zoma wena uyamdinga hayi xhumana naye kubalekile kakhulu ukuthi umthole uma uzibona ukuthi into zakhe ayihambi kahle angithi inombolo uzoyithola lapha ezansi senza sure ukuthi siyakushiyela zona kuzokwazi ukumxhuma ngoba insizwa abafowethu ezokusiza kakhulu insizwa idabuka le kwanongoma bafowethu iyayazi into eyenzayo bafowethu and iyayigqaja ngokuthi yona umuthi iyawazi sihleli nayo bafowethu la kwi-Select Africa TV sigijima nje ngezinto ezibaluleke kakhulu bafowethu sisaqhubeka kusesemnandi Mafika Lishona lensizwa bafowethu kuthiwa ifika lishona ngoba hayi ukuthi sekonakele mase iyaqhamuka ifike ilungise zonke izinto zikhanye dokotela uZitha bafowethu ngihleli naye dokotela ngila kwakho la kuthiwa kunegobongo olusebenzisa nje 7 days elisuke liqondene nawe nje kuphele ngalo awungichazele ngalo ngiphinde ngibonge kwi-Select Africa TV nginalo leli gobongo mfoka Mthembu nababukele ekhaya leli gobongo lu7 days litholakala khona la ekhaya leli gobongo mangizochaza ngalo akusho ukuthi mawusuka usudle leli gobongo lami okungelakho nawe akusho ukuthi sekufanele uthwase awuthwase masudla leli gobongo umuntu wesifazane nomuntu wesilisa bayahlangana bazale wena kungakho makuzoshadwa sike sibone kuthatha uhlangothi la ngapha lusiwa ngapha leli gobongo ngifuna uqale ngichaze yini igobongo into exhumanisa umuntu ophilayo nomuntu ongasekho leli gobongo elokuxhumanisa umuntu ophilayo nomuntu ongasekho liba u7 days aliphothulwa alifakwa nyongo ngoba abantu abadala nayo imimoya le iyayikhanda inkinga empilweni yomuntu noma ngabe uphi umuntu ngenxa yokuthi abantu abaningi idlozi bethinta kambi uthola ukuthi kwesinye isikhathi mawuthinta igobongo ikhona indlela evulekayo kuyona ngoba igobongo umthetho walo likhandele ukuxhumanisa umuntu ophila emhlabeni nomuntu ongasekho likhandele lokho leli gobongo liyatholakala la ekhaya lu7 days akusho ukuthi mawusuka usudla igobongo hamba uyothwasa kangithwasisi okusho ukuthi dokotela leli gobongo
lisuke lithitha umndeni wakini nowasekhaya koma wakho. Mhlawumbe singayisho kanjalo. Let's say njengoba uchaza nje ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi uma wakho eshada nobaba wakho khona iphathi ephumayo lapha mhlawumbe inyama ethize okumele ize ngala mhlawumbe isuke iphuma nani mhlawumbe nikhishwa nina ekhaya koma wakho mhlawumbe kusuke kuyinto like uyaganiswa uyabo ukuthi umndeni iy'ngane zala ekhaya zamukelwe ngala mhlawumbe njengoba ngumthembu nje zamukelwe kwaMthembu. Leli gobongo lisiza kakhulu ngiyawuza umbuzo wakho mfoka Mthembu leli gobongo ngelemoya yaka mama wakho ngeyaka baba wakho ubethiwa ngiyafundisa ngabe ngithi uyishaya emhlolweni ngabe ngithi very good manje angifundanga ngagcina kwa standard 6 ngenxa yokungenwa ilezi zinto ezengiphethe leli gobongo liyakwazi ukukulekelela kakhulu ukuthola ukuthi mhlambe umama wakho nobaba wakho abagananga imoya yakho isuke ijilingene noma ixovene leli gobongo liyakwazi ukukulungisela leso simo kuyenzeka ukuthi uma wakho washona wathi uzalwa wena uma wakho washeshe washona awumazi liyakwazi lilungisa imoya yonke akulona igobongo lelithiwa lemndiki imindawo imkilimani imlozi leli gobongo ngelemoya mawunezithunywa lifike lilungisa noma ngabe yipi imoya ekuwena noma ekuphethe ivele obala futhi leyo moya ukuthi yipi imoya emphethe ngoba umuntu uphethwe imoya thizeni kodwa leli gobongo likwazi ukuhlukanisela noma likuhlungele amadlozi akufanele ukuza kungezi noma ngabe iluphi uhlobo lamadlozi namadlozi amambi namadlozi angemidliwa lamadlozi angafuneki leli gobongo likwazi ukulekelela kakhulu lapho ngoba lihlanganisa imoya yaka mama wakho imoya yaka baba wakho kungakho lingaphothulwa lu7 days emva kwalokho ugibele empedweni wakho ulala khona akusho ukuthi masudla lona usuhamba ngezicathulo usuhamba ngezinyawo usiyobopha izinto ekhanda cha uba wena nje ulala embedeni wakho kuphela abantu abadala bazofika qathatha ebusuku ngoba ukhamba labo suke sekuyilona lona. Udokotela uZitha bafowethu benginaye ingane zakwethu sidla amaningi esakeni njengoba bafethu sechaze wavendulula nongale engicabanga ukuthi niyethokozile emanginaye bafowethu wanikeza konke benikudinga. Dokotela mhlawumbe uzothi umuntu lapha ekhaya lo muntu siyamdinga siyafisa ukuthi asisize itholakala lapha indoda abatshela babukele emakhaya. Ngitholakala la endaweni yaseNtuzuma bude buduze nasebhekisisa esikoleni okuyisikole engiseduze kwaso okuthiwa iBhekisisa High School. Ngiyatholakala lapha ku YouTube ngine channel ebhala ukuthi Dr ZITHA Mafika Lishona. Originally uMafika Lishona. Mayingekho uMafika Lishona ifake leyo. Ngiyatholakala lapha ku Facebook ngine page elibhala ukuthi Dr ZITHA Mafika Lishona. Mayingekho uMafika Lishona ifake leyo. Ku WhatsApp ngiyatholakala ku Facebook ngiyatholakala nakhona ku TikTok uyangena uthi Mafika Lishona uMafika Lishona emunye emhlabeni ngoba ngifika ntambama abantu sebekhathazekile uzokhumbula ukuthi zonke izinto eziningi ayifike mina zifike ebusuku angibonge mfoka Mthembu. Udokotela uZitha bafowethu inyanga ke bafowethu eyiseyintweni lezi uyithola ku TikTok, WhatsApp, Facebook into ebaluleke kakhulu bafowethu inamba zakhe sokwenza sure ukuthi siyayishiya lapha ezansi nikwazi ukumxhuma nifike bafowethu la eNtuzuma uma udinga usizo uzokwazi ukukusiza noma ngabe kuphi mfonele. Asibonge. Ngibonga kubo bonke abantu emakhaya ningene ku TikTok nithi Mafika Lishona mawungena kuningi ofika ukuthole lapho hayi uzwa abantu bexoxela ngongizwa engivisa futhi ukuthi ngikudlulise kubo bonke abantu ungamgxeki umuntu ongamazi sondela eduze komuntu ubuze ukuthi ufike kanjani lapho osukhona ukuze nawe ufike lapho ngoba akekho umuntu ongayithanda into enhle mawuhlezi ugxeka awukwazi ukuya phambili. Ngiyabonga. Siyabonga dokotela sibonga kakhulu sibonge eNingizimu Afrika ungakhohlwa ukusubscribe ku Select Africa TV sohleze siniphathele insizwe efana no Dr ZITHA uMafika Lishona bafowethu akuyena kuphela kuningi esikwenzayo bafowethu kule channel kuningi esinilethela kona ngoba siyamthanda kakhulu mina elami igama nguThobisani siyamthanda bafowethu ungakhohlwa ukusubscribe. Thank you very much.